ngizovela ngigxume ngihlale khona ngingalokhu ngeceleni. Bekunomcimbi la ubunini ngiyacabanga mhlawumbe ubunge-30 June obuphathelene nomaskandi bebonke. Omaskandi laba bebonke ngizoyiqala nje ukungabikho kwami kuyona leyo nto leyo. Kuneyinkinga ezake zenzeka phambilini zokuthi mhlawumbe ngiyithole sengazwani kahle noma singaboni ngasolinye mhlawumbe nabaphathi noma nabahleli bemicimbi balezo zimo lezo. Kwakukhona konke kumaskandi lapho angicabanga ukuthi wayengekho kwakungekho umaskandi wayengekho ngaleso sikhathi leso. Kodwa uma kuthiwa lento iyaphushwa iyenzeka angizange ngize ngiphushe, angizange futhi ngize ngikhulume lutho, angizange ngize kube khona nokukodwa engakusho. Kodwa uma ngabe seqala sekuvela ipost eyavela inabaculi thizeni abazobe behambisana nabantu abazobe bezodlala ingoma ePopulous Park eThekwini nge-30 June mangabe ngaphosisa. Okay, ukungabikho kwami lapho, okay, ngivele ngisuke ngishaya ucingo, yabo kube mina oshaya ucingo mhlawumbe singadidisana kuloko. Kufanele iqiniso, mina ngumuntu weqiniso, anginawo amanga, futhi umuntu ophila nami uyazi ukuthi mina ngumuntu oqondile, angilenzi iphutho ukuthi ngiqamba amanga. Ngishaya ucingo ngibuze, okay, ngifonela umthandeni ngoba leli Igcokama siyalazi kakhulu yabo, ayikho ongalazi Igcokama ukuthi ba ngimfonela ngimbuze, bafo nayi inkinga lana thina kungani kuthiwa sisele ngaphandle ini. Yazi mina ngokwami bengifisa ngabe kuthiwa njengoba kukanje singaluswani nabantu, yabo, kungabikho umuntu osolisana naye, sizenzele into yethu thina esayidini, yabo, ngoba selibeke usuku sinqunyiwe isikhathi. Ikuphi singazenzela khona thina mhlambe sibonise nathi ukuthi nathi singomaskandi besifisa ukuthi sibe khona la esingazange sibizwe khona, yabo. Okay, emva kalo ngaphambi kokuthi mhlambe kube yileso simo amfonela ugay Ngcobo, ngangibuya kuwo futhi umbuso wamaciko, ngimbuze ngithi awu kwenzakalani, nakho mina ngiyibona ngingekho kanye neqembu, yabo. Hayi aphenduleke naye futhi ngokukhulu ukuhlonipha nangendlela eright, angitshela ukuthi bafo umcimbi akusiwona wami, mina nami ngomunye umuntu okhona emcimbini, kodwa abahleli bemicimbi ababala ukuthi usibani. So njengamanje into eyenzakalayo ngathi ungakwazi ukukhuluma nabo, yabo. Okay, kushuthi nami ngaleyo ndlela kwenzakala kanjalo. Okay, inhliziyo, uyazi inhliziyo ukuthi awu umaskandi bonke baphelele, kwenzakalanga ukuthi mhlawumbe mina ngingabi ingxenye yakho. Ngigcineke sengithinta ucingo kwenjobe bengimxoxela ukuthi kwenzakalani. Ngithinta ucingo ngibuze, ndoda singenzani uma ngabe kukanje? Hayi ithi indoda, hayi no, akukho kusekhona esayidini lami, akukho enginakho. Okay, ngikhuluma nomthandeni asho ukuthi yena akukho asakuplanile, kodwa zikhona ezinye indlela afisayo ukuthi azenze. Hayi azenzeke lezi indlela, yabo, ngendlela azenza ngayo. Angitshele futhi nama ngichazela ukuthi hayi no, mina vele ngoba ngiyalontsha ngosuku lokuthi ngikhiphe i-album, kungakuhle ukuthi nawe ube khona for ukuphusha umsebenzi wakho. Hayi mhlawumbe ukuthi ube nenkinga mhlawumbe nezinye izinto kanjani. Ngizowenza futhi khona lapha e-workshop ngalolu suku. Mina ngingafisa ukuthi ube khona nawe, mina ngizokwenza i-poster, ngenza yonke into, yabo.
asigesi kuyenzeka ke into enzakala ezweni. Okay, ngikujabulele lokho kakhulu ngithi hayi nami inkabi ngifake kuleso simo leso uze nami uzokwazi ukupromote ngoba nami ngiyakhipha amabungu isizuki yaphuma ngalolo suku lolo hayi angifake athi hayi no akunankinga sokwenza yonke into ibe right enza iposter athi uzokhuluma nabantu thizeni athi nami ngikhulume nabanye abaculi abangayanga lapho ukuze sokwazi ukuthi sidibane kuyo le ndawo leya. Okay, mina ke ngingazana nabo bonke abaculi kodwa ngathi mangabe ngibuyisa umqondo ngabona ngathi angiboni kufanele ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu engimthintayo kulokhu ngani ngoba umuntu ongekho kulo yamsebenzi onabantu ngicabanga ukuthi yimi naye, so mangabe ngikhuluma naye ngicabanga ukuthi ngiqedile. So yena ke kushuthi wakhuluma nabanye abantu abathile yabo ukuthi kwenzeka izinto ezikanjalo. Ngibona ngeposter mina sengisendela baba nayo into ngithi ngiyabuka inkosi yami zikanje ziyakhipha hayi ngithi hayi no nami ngeke ngize ngisabuza ngoba vele yinto mina vele inhloso yami ukuphusha amabunjwa yabo ukuphusha ialbum kufanele ukuthi ikwazi ukuphusheka ngaleso sikhathi ngani ngoba mina nginamaqembu amaningi umqondo wami mningi ngikhipha lokhu manje ngikhiphe lokhu kusasa ngikhiphe lokhu yaphambi kokusasa usho ukuthi ngeke ngikwazi ukukuvimbela uma ngabe ngithola ithuba lokuthi nami ngikwazi ukusebenza ngomsebenzi wami. Okay, iposter mangathi ngiyayibuka iposter inje hayi ngipost yabo afone ugay ngayibamba ifoni angingenele ku WhatsApp ngithule angazise futhi ukuthi yazi mina uma ngabe inkinga kahle kahle iqalaphi inkinga iqala ekuthenini kube khona umbuso ngengikwazi kulesha igama elibhedayo lingafikanga nami ukuze akwazi ukungifonela ugay ngithule futhi ngasho lutho asho ukuthi lento yenzayo wrong kungiphathe kabi lokho ngani ngoba mina nginankinga naye ngevele liphelile benginaye kumbuso wamaciko senze into yethu yabamnandi perfect ngalendlela yokuthi bonke abantu bayithanda bayijabulela baza abantu ukuthi mina noZanefa besazana inkinga nje ukuthi naye wasuka wakhishima uthwase yabo umqondo kushuthi kahle athi umqondo wakhe naye ubusungekho right uma ngasho iqiniso bese kuuhlanya nje vese okusho ukuthi umuntu avele uthi ukhuluma naye avela kubhekisele yabo mina ke angisumuntu ophaphayo angisiwo futhi umuntu okwazi ukukhipha izinto hayi ngibona umuntu nje impela ngishintshela nje ngithi mina kodwa Nkosi yami nangi lo muntu nezandla eshwabene business nami kwenzakalani yabo hayi sishaya kahle interview yethu ibe grand nje ngendlela exakile. Emva kalokho mangifakela imessage ugeyang nje ukuthi yazi mina angiyithandi into yenzayo kungiphathe kabi ke nami lokho kakhulu ukuthi khona kwenzekile and naye ipost esekhona and ipostwe yimina for ukunqunqa abalandeli bami mina nganginxusa abalandeli bami ukuthi bakwazi ukuthi beze kuyi launch ezobe ilapha ya workshop abantu bafike okangiphatha kabi kukodwa ngaphatha kabi ukuthi lo muntu engangihamba naye sihlele engihlelisile izinto ufanele azenze ngangazi mina ukuthi yena usempini into engangiyazi mina ngangazi ukuthi yena sihambisana naye sowu2 asingene kwabanye abantu mina uma ngabe ngenza into ngisuke ngingabhekene nabanye abantu ngisuke ukuthi mina asenze ukuthi njengamanje mina nawe asenze ukuthi hayi ukuthi bese sifaka abanye abantu uma ngabona uxabene nomuntu oyedwa noma ababili abathathu xhumana nabo yenza lokho kwenza mina ungangifaki kubona ngoba mina angixabene nabantu abathize yabo
okay ngihambe ngisuke ngeThekwini ngiyophusha umsebenzi wami owadayiseka nje futhi kakhulu abantu bawuthenga ngafika kugcwele ngafika futhi ngangena stage ngaperforma ngimfonela naye indoda ukuphi asho ukuthi andoda ngisekhona endaweni thizeni wena mase ufuna ukuhamba uyoperform uzongena ayibo mangithi ngilalela emontweni ngoba ngangisuka ekseni ngithola ucingo mangabe ngithola ucingo kuthiwa ayibo kungani ukuthi umuntu ohamba naye enizokwenza naye lento angakubali ngisho nana ngokubala emsakazweni uma ngabe ethola ucingo lokuthi ukwazi ukuthi angene khona ngoba lento ngiyacabanga ukuthi yini nobabili kusho nje umunye umfowethu wayengibonisa nje naye ngelengiso uthi awuboneni ukuthi wena la uyasetshenziswa usetshenziswa ukuthini okwabe sekubabhlungu uma ngabe sengikwenzile konke lokho mnikazi womcimbi akasabonakala sefika emcimbini okwaba yinto ke leyo eyangidida kakhulu kwakhona ukukhuluma ngakho ukuthi no sizobe sikhona sinobani because mina anginawo amandla ukuthi mhlawumbe ngibe semsakazweni ngengxenye thizeni zami nami njengomjitha ukuthi kuyenzeka ukuthi uhamba umosha kwezinye izinto bese kuba khona abanye abantu abakuvalela iminyango nakubo bonke abantu mina ngeke ngahlala ngangadlalwa emsakazweni isikhathi noma kudlala ingoma zami indala yabo nganginenkinga thizeni ngicabanga ukhuzana wakwathi kunivezela kancane isimo seyinkinga zazikhona kodwa ke lokho angifisa ukuthi ngene kukho kakhulu ngoba sengandlula kukho sakhuluma nomuntu wayinenkinga saba right naye waba right kwadlula kanjalo yabo igcino wakho noma ngabe siplane izinto ezifana nazo lezo akusabonakala ukuthi mina ngikhona kokhona kuwo umsakazo engihlonipha kakhulu ukhozi yabo ngihlonipha ngalendlela le isixako ongangokuthi alikhi artist elingavezwa ukhozi FM ukhozi FM lukhulu kakhulu ngalendlela exakile phakathi kwethu ekakhulukazi thina amabhinqa lusenza ukuthi lisibeke phezulu ngaso sonke isikhathi so engifisa ukuthi nginazi sekhona uma ngabe kundlula leso simo leso hayi ngayibona lenkulumo le iyabheda le noma lesimo lesingangekuso sasibheda ukuthi ngigaxekise intweni yabantu thizeni ngixabane nabantu ngingaxabene nabo ngenxa yomuntu thizeni yabo kuthe uma ngabe kuqala kufika ebholeni ibhola belihlela ukhuzana noBig Zulu abantu abaculayo ukukhombisa ukuthi akuliwa la umdlalo lo uma ngabe sife ebholeni ufuka kwami ebholeni ingenxa kakhuzana noBig Zulu ababefisa engibona mhlawumbe ngakhuluma ngesingami ukuthi abantu engibona befisa ukuthi umuntu uculayo nanoma ukuthi uba akwazi ukuthi asinankinga sihlangane sisonke oyikhiphayo akayikhiphe yena yabo oyifakayo akayifake yena ngokuthanda ngabona ukuthi inhle lento yokuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane noMaskandi ngenxa yokuthi angibangi ngisaxhumana noMaskandi kwenziwa izinto zengoma ingoma kazwelonke so kuhle ukuthi abanye abantu babona ukuthi kungani ngiyikhipha kanti anginankinga nabo bonke abantu so ngabona ukuthi ngiyifake so ngathola ithuba lapho lokuthi ngibonane nobhuti umcene ngabona nobhuti ugay ukuthi ngikwazi ukubatsha ukuthi hayi mina nginayo inkinga isimo senzakala kwaba u12 kwaba u12 kwaba u12 yabo ngenxa yomuntu nje thizeni oyedwa wayefisa mhlawumbe ukufeza zakhe inhloso mina ngangazazi ngabatshela lonke iqiniso ngabatshela ukuthi hayi kusuka manje mina ngizobhala ngokwami ngokuthanda kwami ukuthi kusuka manje mina ngiyaxolisa mhlawumbe abanye ukuxolisa kwami kuyinhlekisa kubona kodwa engikwazi ukuthi uma ngabe ungazwananga nomuntu ekhaya ngafundisa ukuthi kufanele ukwazi ukuthola imistake yami ngikwazi ukuthola imistake yakhe
if mina ngingekho right anginankinga nalowo muntu loyo. Uma ngabe mina ngi-right anginankinga nalowo muntu loyo. Kodwa uma ngabe kuyena onenkinga ebuya ezocela uxolo kimi, ngingakwazi ukuthi ngimxolele lowo muntu uma ngabe enze iphutha. Kodwa uma ngabe yena engaliboni iphutha lakhe, angisuke kuye ngani ngoba kushuthi akangifanele mina, akusiyinhlonipho enganikezwa yona ekhaya ukuthi omunye umuntu uma ngabe engonile ngingamxolile. Uma ngabe one mina ngingamxoleli yena, okusho ukuthi akusesiyimpilo engafundiswa khona ngisuka nakhe ekhaya. Kushuthi wonke umuntu kahle kahle uma ngabe enze inkinga usuke naye ekhaya kubazali bakhe. Ngeke asole abantu basemhlabeni, kufanele asole la asuke eqhamuka yena khona. Yabo. So ngakusho ukuthi mina nginankinga mina. Kwenzakala izinto kanje. Mina ngafonelana nobani, usibani wathi akube kanje. Mina ngangenayo, mina uge akangazi nginenkinga naye. Futhi angasoze ngize ngibe nenkinga naye. Yabo. Mina umcineka akangazi nginenkinga naye. Angaze ngihlale nomcineka kuthiwa siyaxoxa naye. Khona into esibonisana ngayo ezogcina isenza sixabana. Yabo. Kodwa umuntu engizoxabana naye umuntu engisuke ngisondelene naye, ukuthi lowo muntu loyo uyena osuke ezongifaka into ebhedayo noma ezongifaka eweni. Yabo. So kwaba into kanjalo ke ukuthi uqala kwami ngithi ngiyaxolisa eSouth Africa yonke noma umhlaba wonke, kwakuthi ngixolisela ukuthi angazi ukuthi ngibhekene nani noma inkinga yami ikuphi. Yabo, ukuze ngibe nenkinga nabantu abahleli izinto. Axoxa nabo. Nganginabafowethu ababili ngeke ngikwazi ukubakhipha la. Engangibatshela inkinga yami abaziyo bona ukuthi bangakwazi ukuthi bangilungisele isimo. Bakwazi ukungilungisela isimo ukuthi ndoda mangabe kukanje yenza nje naba laba bantu, thina sinepower ukuthi sikwazi ukuthi sikubizele bona ukhulume nabo. Ngakhuluma nabo. Kwasho ukuthi bayangibona. Uyabona umuntu oza ngoxolo uyakhona ukumbona, umuntu oza ngeqiniso uyakwazi ukumbona. Bangibona, ngabatshela into okwangiphatha kabi ukuthi bathi how lo muntu okuyena owenza inkinga kungani ukuthi yena asibhalela ama-email ngale, usiyaxolisa yena ngale, wena kodwa akakutsheli ukuthi usenze 1 2 3. Ungambona umuntu othi obani ngithi mina ade ngoba yabo, kanti ngale esayidini yena uyayenza lento yokuthi akwazi ukubuyisa izinto zokuthi mina ngiyaxolisa ngingedwa. Vele nomuntu wayevele ngishilo ngisho nasemsakazweni. So wayengalifaka kanjani igama lami ukuthi athi kimi nginoba. Yabo. Emva kwalokho uma ngabe sengiqalile sengishilo mina lokho ukuthi mina ngakwelami sathi ngiyikhipha kulento, bese yaqhamuka yena ethi mina ngeke ngixolise. Usho kanjani uthi wena ngeke ukwazi ukuthi uxolise njengobani uxolisile? Uzophakama ngokuthi khona uxolisile wena uxolise. Masimba leyo nto leyo. Yinto nje ebuwula. Sukumfana nje ongaswena, umfana okhulele ekhaya wakhuliswa ngenhlonipho, waqhathwa wawelusa. Mina ngaqhathwa ngelusa. Angiboni ngathi ukuthi ngese safundana ngendlela ukuthi umuntu ukwazi ukumbona emqondweni, kodwa angaze ngashaywa. Selokhu ngaba yimina. Angaze ngehlulwa. Selokhu ngaba kule ndima engikuyona, ngaba kulomculo engikuwo njengamanje, angaze kwathiwa ngihlulekile. Angifisa udumo lokuba ngale, angifisa udumo lokuthwala, ngifisa udumo lamadlozi ami.
ngifisa udumo lokuthi abakithi ababenza lento le mangabe bengibona ngenza lento basukume bagiye la bekhona bayincome babone ukuthi ukuthi kube khona isizukulwane sesibili nesesithathu lesesithathu esazalwa kwazalwa inkosi yomaskandi.